Siyabagela obani laba owayekhona ngaleza ikhathi uzokwazi ukuthi obani yingane zomalisi. Sithi futhi asiphinde sinethulele enye ingoma yethu eyinoni emsebenzini wethu ethi amadoda. Siyakhala bakwethu asazi kufanele senze njani. Obaba kulezi insukwana asazi noma ushukela noma yini, kodwa nje sithi bo baba sinibhekile njalo, ake nizame ukuqinisa endlini. Siyakhala sizothi sicela ukubonga futhi ngomsebenzi wethu wangonyaka ophelile wephenti lami, isupport enisinike yona. Sithi niqhubekele phambili nakikho lokho nenze khona lokho enikwenzile ngonyaka ophelile. Umsebenzi wenu uzonijabulisa kakhulu. Siyabonga. Nizwile amadoda akhuthale, fakana amasokisi madoda, khuphulani inyawo impela, cathulelani. Njengoba nje esho udadewethu ingoma yethu ithi amadoda asekhathele Nkosi yami ocansini, akhathele ayavilapha. Sithi ke phakamisana amasokisi kungonakala imizi. Imnandi kakhulu, enye yazo la esidile sizoyikhipha ethe Phoenix, elinye inoni lazo lezo ingoma lezo. Sithi asibonge ngonyaka ophelile kuyiphenti lami, nasupporta kakhulu. Sicela futhi niphinde niphakame manje nisukumelele nentsha ingoma esiza nayo. Iyeza nge10 umuntu nomuntu akabebeka imali, ngoba uma wehlungenayo ngoDisemba kuyobe kushutha uphethe lutho na ufika ekhaya. Muhle umsebenzi, uyathandeka futhi uyancomeka. Siyanibonga kakhulu balandeli bethu ukuwanivuka nathi. Sisekhona manje, sizoba khona futhi masisaphila. Siyazi ukuthi nani nikhona eduze kwethu.